Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane fakwe inkulumo eseyithekeza abakhona eziphathelene ke nosisi ke uKelly Khumalo. uKelly Khumalo ngokudabwa kwelasenquthu lapho ke dabuka khona KwaZulu Natal. Lezi inkulumo zifezwa kiningi lazo yilowo kwekade ke ngummeli ecaleni ke leli kaSenzomeyiwa uadvocate ke uTefo. uTefo sebabeleke enkundleni ke zokuxhumana wahamba kwayokhuza kabantu ngodlame kalibona uSelbhekiswe kulentokazi. uTefo uthi ke ukhuza kudlame osolusabalele ke enkundleni ke zokuxhumana okubalwa phakathi ke uFacebook, uYouTube, uTikTok, uTwitter nazo zonke nje ke inkundla la khona bekhonakala khona ukuthi ke abantu ke befinyelele kuKelly Khumalo. Uthi ke abantu ke udlame ngasebelibhekise kuyena sekuyabonakala ukuthi ke sebeyingozi nakuyena uKelly Khumalo. uTefo beke senxusa abantu ukuthi ke mabehlise ke imimoya. uTefo ufeza ukuthi uKelly Khumalo nakuba ke engumsolo kuleli cala abantu ke bemsola ngakho konke. Kodwa uKelly Khumalo akakaze azanqaba ukuthi kazothula kubufakazi ngaphambi kwenkantolo. Uthi into eyenzakalayo ukuthi uadvocate noma nje ke lapha ke uadvocate ke ubaloyi uyena kolokho ebaleka nje ke lapha noma ke magistrate ubaloyi yena kolokho ebaleka engambiza ukuthi ke make senkantolo ezothula kubufakazi. Uthi nangelilodwa ilanga ke lomculo wengoma uthi ke empini aphinde futhi kaculele ingoma ke ethi kasina sineye obulayo umuntu wami. Uthi ke nje ke akazange nangelilodwa ilanga nqaba ukusa ke phambi kwenkantolo. Inkinga bakaze baze bambize. Uthe futhi uyanxusa ke kona wonke umuntu ukuthi ke mangakhuphuki ke imimoya. Osekumangaza abaningi ukuthi ke uKelly Khumalo usethi uma ngabe ke eqashiwe yocula noma ke yoperforma bese ke yagada usenama bodyguard uKelly Khumalo amgada ke stage ngaso sonke isikhathi uma ngabe ke emuva eperform eshona le nale lama bodyguard ahlale ke semva kwakhe. Lokho kwenza abantu ke bezibuza ukuthi ke yini ke yenza ukuthi kube khona ama bodyguard uma ngabe ukuthi ke nembala kayikho inkinga ekhona. Kodwa ke phela kufanele vele ama bodyguard abe khona njengoba ukukhuluma sekukuningi kanjena. Lokho kukhomba ukuthi ke umculi ke lona akasekho ke nje ke lapha akasekho safe empeleni. Sekufanele ngaso sonke isikhathi ehlale ke semehlweni ke abaqaphi ke bakhe. Kodwa kuTefo uphinde ke futhi ke wathembisa kabantu ukuthi ke uyabuyela kuleli cala ke likaSenzomeyiwa. Uthi noma kanjani ubuyela kahle kuleli cala likaSenzomeyiwa futhi ke uyaqinisekisa ukuthi uzodila nakho konke ukukhohlakala kokukhona. Uthi ke akunatsha azolishiya ke ngaliphendulanga ukuze kubonakala ukuthi khona ini ke ngaphansi. Futhi kuzohamba yobaphoqa ke bonke labo ababalekela ukuthi kubizwa babesendlini ngalesikhathi kubulawa kweSenzomeyiwa. Uthi into azoyenza nje ke nokuqinisekisa ukuthi ke wonke umuntu kwayekade ke esendlini noma wonke umuntu okucatshanga ukuthi ke wayekhona nomkhono lwazi ngokubulawa kaMnumzane uSenzomeyiwa kuyofanele ukuthi ke makabizwe ngaphambili ezoperforma noma ke ezosho ukuthi kahle kwenzakalani ngoba kuyakuveza ukuthi kwakungamanga lihlazo ukuthi kwaqhamuka kabantu noma kwangena abantu bafike badubula. Ayikho yonke lonto leyo. Abantu abenza ke obubi yibo laba bekade ke bengaphakathi njengoba eqhubeka ke nokuqinisekisa noma ke futhi nokukhomba umculi ke ngenjumbane ethi ke uyena kanye yena kalokhu ke emkhombile. Uthi kodwa ke uyamxolela ngoba zange azanqaba ukusa ngaphambi kwenkantolo. Iyona inkantolo engazange izimbize uKelly Khumalo. Bodyguard beqinisekisa ukuthi uma ke wanyakaza nje kuKelly Khumalo lilapha ke ithonto emva kwakhe. Kubonakala ke omunye sama ukuphosa ke ikani phezulu ke lapha ke stage ngoba efuna ukubona ukuthi ekuzokwenzakalani. Shala khahlela le bodyguard lalibuyisela ke kuyena. uKelly Khumalo kubenela ngamuva nje ke perform eshona lena le ne bodyguard ke lenza kokufana ngoba phela umsebenzi walo bekuyikuthi ke lihlale lethi ke lihlale ke ithonto kuKelly Khumalo. Liqinisekisa ukuthi ke lona ke ukamntungwa usafe futhi ke uperforma kahle ngendlela ke okufanele ukuthi ke acule ngayo. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.